Oza nendlebe ngize nendaba. Allegedly angaze ukuthi angiyiboni indlela yaphambili la. Hayi lutho. Uyazi ukuthi uma ubuka into eyenzeka eBurkina Faso, I think in the last 3 months Burkina Faso since ithathe ilokhu ama gold mines yawaqoqa under government, I think they made more than 15 billion US dollars for the country, not for an individual, for a country abo. You see what is happening in countries like Saudi Arabia, whereby oil is benefiting the communities, the society, is benefiting everyone in the country. I-oil yakhona, because i-oil yakhona isemhlabeni wakhona okungawo abantu bakhona, is benefiting everyone, not just an individual. So thina South Africa sino president onje ya, hayi namhlanje wafethu, I'm giving you permission, call me names. Yeah, this one is tribalistic, this one. Yeah, uyabona namhlanje ngiyayemukela i-tribalism, miye nihlale ningibiza ngayo. Hayi namhlanje ngiyayemukela guys. Uyabona indoda yomZulu yangempela ayincethezi, indoda yomZulu yangempela. Indoda yomZulu yangempela ungafika uthi wena wena ngibone lapha kwakho ushaya umfazi ushaya izingane, namhlanje ngifuna uzongichazela ukuthi ukwenzelani lokho. Okokuqala nje angeke izize kwakho izokuchazela ukuthi uphethe kanjani umuzi wayo. Ngisho ngathi uyiqiniso noma amanga, angeke izokutshela ukuthi unamanga wena. Izokubuka nje. Sondela wena ubone ukuthi izokwenzani. Indoda yomZulu yangempela ke leyo. Into yangancethezi. Indoda yomZulu encetheza akuyona. Indoda yomZulu mfethu kwala ngithe mina nginiphi permission namhlanje ngoba niloko ningizwa ngithi indoda yomZulu. Ngiyazi ukuthi lokho nizokucounta nikubale nisho ukuthi usho kangaka ukuthi indoda yomZulu. Kodwa nihlulekile ukubala izolo ukuthi usho kangaki upresident wenu ukuthi thank you. Usho kangaka hambobala hambobuka leyanto ubala ukuthi usho kangaki uthi thank you. Hayi ngeke. Hayi ngafanele ngithuke mina abantu funa ungithuka ngeke. Indoda yomZulu ngeke uyibone eza leyo doti loya. Ngiyafunga nasi. Ngiyafunga obani ophumlani majozi lokhu okuyisicathalala sasabelungu beDA. Ya akusuye umZulu leyanto leya. Ngikhuluma ngendoda yomZulu mina. Indoda yomZulu eyaqhathwa angeke uyibone. Ngiyafunga nasi. Eyaqhathwa angeke. Indoda yomZulu ayincethezi bafethu. Hayi ayincethezi indoda yomZulu. Kwalo uyisikhondla usho kahle ukuthi ngizokuhlaba ngempama ukutshela kahle ukuthi nganya. Kusho indoda yomZulu. Manje lokho uzencethezayo akusona umZulu. So manje sengisho ukuthi ke namhlanje ngiyanipha ipermission yokuthi ningithuke. Nisho bonke tribalism beni labenihlale basho. Sina president sihlaleni. Ubalo sakhumbula ispeech sikaLokhuzana sikaBaba Zuma ekhuluma ngeglobalization, ekhuluma ngeLokhuzana ngama international relations. You can see ukuthi this is the president. Uyabo use-US ukhuluma ngento ekumele ikhulunywe upresident umphathi wezwe. Uyabo ayi president oyibone ngathi yena omunye upresident umkhulu. Now we president eCountry yakho man. Hey hayi set yabona lento yeni yemfundo nokuthi ama markets i-economy ayigede bafethu. Ayigede. Hayi mangabe kushuthi kumele kwenziwe nje ukuze sizokwazi ukuthi hayi ngoba sodutshulwa hayi bazosibhoma. Hayi abasibhome babesibhoma okusala yasukela ngamuntu phela. Hayi abasibulale ngane zakwethu. Hayi mina impela ngiyala. Uyabona mina bafethu bangabona upresident uZuma enza le yanto. Nazi ukuthi ngiphumile kwa MK. I'm no longer a member. Awungeke. Upresident wami ayakhothamela upresident wakwelinye ilizwe. Hayi ngeke. Hayi ngeke ngiyala. Hayi ngiyaphika. Ngibona izolo. Hayi namanje ngisamangele. Upresident wakwelinye izwe ngiyomkhothamela ngupresident wakwelinye izwe ngiphethe abantu. Ngisho ngathi unamandla angakanani.
hayi ngamtshela ngithi ngcono susa la camera kokungcono mawufuna ngikhothame kubuka wonke umhlaba. Thank you hayi soli hayi nino president wenu owenu ya president mina angeke ngize ngithi kuno president akuna president mina ngaphandle kaMsholozi. Hayi uyabona kungcono ngisho uJulius, uyabona uJulius lo engaziyo ukuthi umdayisi omkhulu, uyabona ungcono uJulius mayibhekene nomlungu uzoqinisa ikhanda la bavumelana sebengali emakhonini phambi kwabantu akancethezi uJulius phambi kwabantu. Hayi ngcono no Julius hayi ngcono no Julius nkosaba.